Umphakathi uvuke ekuseni namhlanje wazobheka kulomfula ngethemba lokuthola abantu ababili abangakatholakali. Ngenhlanhla kuthe kushaya ihora leshumi ekuseni, amalungu omphakathi abethungatha akwazi ukubona esinye isidumbu ebesibambeke ematsheni. We start searching by 9 o'clock. Yeah. Njengamanje ke sisaqhubeka sisasesha. Then sesithola i-call ukuthi kuleli side engale sekukhona abamtholayo. Although singaka-identify ukuthi ubani igama lakhe. Iveni lalithole abantu abayisishiyagalombili ngesikhathi liphoseka kulomfula. Ababili basinda kwanyamalala abayisithupha. Otholakale namhlanje bekungumuntu wesilisa. Kusathungathwa esinye futhi isidumbu sowesilisa. Umuntu wesilisa ngoba vele abantu abasesele manje ukuthi betholakale kusela abantu besilisa ababili. Njengoba sesithole lona oyedwa sekushoda oyedwa futhi. Umphakathi usebenzisa izipopolo ukuthungatha isidumbu somuntu wokugcina osasele. Ukhala kakhulu ngezinsiza kusebenza. Silidinga kakhulu usizo njengomphakathi, ikakhulukazi into ebesikhala ngayo i-helicopter ngoba i-distance ihambayo inkulu. Abo mina angizake ngibulale ubuthongo ebusuku kunomuntu okhuluma nami angathi uthi hayi wemchunu ngoba uthi uzobe uqobe imithi yakho, iqobe masinyane imithi yakho ihlanganise kodwa sifuna ukuthi uyosiveza kubantu. Umgwaqo uP17 ngokahulumeni wesifundazwe, kepha-ke imeya yomasipala waseMsinga ivumile ukuthi kunenkinga yemigwaqo engekho esimweni esifanele kanye namabhuloho akhasa phansi kule ndawo. Ithi iyaxhumana nomnyango wezokuthutha ukuthola isixazululo. Zikhona zona ingxoxo kodwa ezinganayo into ephathekayo. Siyaxoxa khona nokuthi njalo futhi ngiyafisa ukusho ukuthi njoba siyilanje yes semsinga lana sinyathele khona. Kodwa uma uwela nje la ibridge leli usosemvodi. Ngakho ke sikusebenza ngokubambisana nomvodi ukuthi silixoxe lolu daba nabo bese bekhala ke nabo ngama-budget abo angabavumeli ukuthi bakwazi ukwenza konke. Kuyaqhubeka ukuthungathwa kowesilisa wesithupha osanyamalele.